Welcome to FANS Wethu TV. Orlando Pirates 4, Stellenbosch United 1. I'm joined by some fans. My brothers, what did you think of today's game? This was a wonderful game for Wethu. The Pirates performed extremely well. Wonke ama-player adlale grand siyabona uNdlondlo i-combination yakhe no Dlamini. Le coach ale I understand ukuthi ama-player khona, it's just that uyo ngakwazi ukuhlanganisa ama-player. So namhlanje I think ubonile ukuthi ischeme esimsebenzelayo isiphi. So from now onwards sekayazi ukuthi kumele ayenzeni. Ayekele ukusidlisa, ubonile ukuthi makafuna win kumele enze kanjani. So are you unhappy in your coaching? At the moment, I'm happy with decision, yeah, you understand, yeah. But so far, so good, at least we'll find cup one MTN 8, you want. Maramanje, sifuna ukuthi afocus eskimini azosithemba, yabona. Angashopha change. Uyazi manje sekumele ukuthi ayenzeni. Okay, so bekubani man of the match yakho Vanda? Mfowethu. Ngicela ukukunikeza ama man of the match ayi2. Okay. Yeah. Ndlondlo. No, Dlamini. Those were excellent guys on the pitch today. Yeah. Okay. Whoa, guys. But ngicela ukuthi ukhethe oyi1. Ndlondlo mfethu. Okay, brothers, okay. Is there anything ongathanda ukuchayela amabhakani abhekelele? Bafowethu. Nina laba ensemakhaya enibukele, wozani nizogcwalisa. Nibonile namhlanje iside beligcwele bekilele lomthunzi, you understand, and then amahlanya wethu ngapha elangeni bewamancane anikele nibukele iTV wozani sogcwalisa stadium. Thank you brother, thank you. Okay. Yeah, manje ke sesilindeke iSundowns ayibuyela. Silindile nge4 kaFebruary ayibuyela. Ungathanda ukuchayelana amaSundowns abhekelele. Ukuthi induku iningi ke manje ke. Kule 4 so eta ke. Kule 4 esuka kuyo. Induku iningi brother. Iningi kakhulu ibhakiwe. Up the box. Amabhakani yeni. Okay, thank you very much brother.